Liyayikhetha ikumkedlela inkosi enkulu ubhombela sidima sompondo baba mkhulu phakade amen. Isalokhu iqhubeke njalo incwadi yakhe uKing Leopold eyala abafundisi bakhe ethi kubo, guqula njalo abamnyama usebenzise isiswebhu. Gcina abesifazane babo izinyanga ezingu-9 bekusebenzela bezithobile ngokukhululeka. Baphoqe ukuthi bakukhokhele ngezinto ezingamagugu kubo, ngezinto ezinjengembuzi, inkukhu noma amaqanda, uma ubavakashele emadolobhaneni abo noma emakhaya abo. Qinisekisa ukuthi abamnyama abasoze bacebe. Cula njalo ingoma ethi akungenzeke ukuthi abacebile bangene ezulwini. Bakhokhise intela masonto onke ngemisa langesonto. Sebenzisa imali ebekelwe abampofu ukwakha izikhungo zamabhizinisi. Faka imfundiso yokugxeka noma imuphi omnyama onokwehlukile. Fundisa abamnyama ukukhohlwa amaqhawe abo, futhi bakhonze okwethu kuphela. Ungalokothi ukhiphele umuntu omnyama isihlalo uma ekuvakashele. Uma senibhema ungalokothi umuphe ugwayi ongaphezulu kowodwa. Ungalokothi ummeme esidlweni sakusihlwa noma ngabe bekukhokhela kahle ngezimbuzi nezinkukhu namaqanda. Le nkulumo engenhla yakhombisa inhloso yangempela yohambo lwezithunywa zevangeli lobuKristu e-Afrika eyasabalaliswa emhlabeni umnumzane uBhokoko owazalelwa khona eCongo. uBhokoko lona wayithathekile yiyo lenkolo yobuKristu eyayisifikile phela lapha eCongo. Wayesebenza khona emadolobheni akhona eCongo, lapho athi mayesethole khona imali wabe esefisa ukuthi abe neBhayibheli okungelakhe. Nebala walithola iBhayibheli komunye wabelungu owayengumfundisi. Lo mlungu wamdayisela iBhayibheli elidala ayekade elisebenzisa, kanti uzokhohlwa le ncwadi phakathi. Lo mfundisi kwakungowakhona eBelgium. Bajabula kakhulu abaseCongo bathi siyitholile imfihlo kaKing Leopold wesibili. Baxwayisana ngokuthi kumele beqaphele ngalezi thunywa zevangeli ezizazilokhu ziqhubeke njalo nokwenza lo msebenzi wazo. Yabanjwa kanjalo-ke indaba yakhe uKing Leopold wesibili ibanjwa uye phela lo mkhongo umnumzane uBhokoko, owaba yiqhawe ngokubamba izinhloso zabamhlophe ababengabatshali zimali bezovuna umcebo wabantu abamnyama bese bebabhixa ngalolu daka emehlweni ukuze bengaboni bona bezuze umnotho behambe nawo emazweni abo. uBhokoko lona wayeseyibonile lento ukuthi kungani laba bantu abamhlophe besilethele lenkolo yobuKristu lapha eAfrika, ekubeni zikhona ezinye zezinhlobo zabantu abamhlophe abangabanikezanga lenkolo okufana namaJapanese namaChina nazo zonke ezinye izizwe ezimhlophe. Kaziyilandeli lenkosi, ilandelwa yithina bantu abamnyama kuphela. Amazwe amaningi acebile emhlabeni aphethwe ngabantu abamhlophe alandela nezinkolo zoBuddhism. Ngisho nabo abamhlophe abakhona lapha eAfrika awubatholi benza zonke lezi zinto ezenziwa yithina njengamaphasika begijima behla benyuka. Ubathole bezihlalele olwandle bepholile ngalezo zikhathi. Abantu abamnyama kuphela abalokhu bezihlupha ngalento beze begcine befele endleleni bethi phela baya kwiphasika lakhe undodana kaPope Alexander wesithupha.
Yingakho phela loya mlungu okuthiwa nguGeraldine Elliot owabhala incwadi ethi kunyenyeza esikhotheni, yahumushwa nguSamuel William Zulu eseyihumushela esiZulwini. Le ncwadi yanomlungu yayinabalingiswa abazilwane, kodwa wayecashise indaba yabo abantu abamnyama base-Afrika yokuthi bayathanda ukuhamba bezifaka nokulandela izinto abangazazi. Kule ncwadi yakhe abantu abamnyama wabafanisa nezimfene ezithanda ukulingisa, ezaculiswa ingoma ethi "Simbulele umntwana webhubesi", ziculiswa ngunogwaja lapho kwafika khona ibhubesi elalifelwe ngumntwana, labona izimfene zicula le ngoma lazibulala. Yingakho kuze kube namhlanje abelungu besibiza ngezimfene, ngenxa yakho ukuzenza lenhlekisa esizenza yona, njengoba wayeshilo uKing Leopold II ukuthi labantu abamnyama abaguqulwe ngokushawa ngesiswebhu befakwe lenkolo ngenkani. Abanye phela obabamkhulu bethu bangena kule nkolo kanzima beshawa, abanye babulawa. Kodwa thina sizukulwane esisha esifundile nesikhululekile sisalokhu sibambelele kubo lobu buwula okwafaka komkhulu nogogo nobabamkhulu bethu ngenkani. Ngisho uNkulunkulu esesisizile ngazo phela izincwadi nayo yonke itechnology ukuthi senze phela ama-research ukuthi yayivelephi yona le ncwadi esidunge imizi yobabamkhulu ngalolu hlobo. Noma selisho igumgedlela ukuthi naba phela abelungu abafika nalento, bafike bazodla umhlaba base besinika le ncwadi. Awufuni wena namanje ukukholwa, usalokhu uthi alikho elinye igama. Phela umlungu lapha eBhayibhelini wabhala ukuthi ngezikhathi zokugcina kuyoba khona abaprofethi bamanga abayophika igama. Phela umlungu lona wayehlakaniphe kakhulu ngoba wayazi kahle ukuthi izizukulwane ziyohamba zibe nemibuzo ngalento, njengoba sekukhona lezi ngane ekuthiwa ngama-2000 ziyabuza ngalezi zinto bese sehluleka ukuphendula, sidinwe sithi umuntu ungenwe ngamadimoni. Futhi umlungu wayazi kahle ukuthi kuhamba le ncwadi yakhe ithi mayisibanjiwe uNkulunkulu aphinde athumele abanye abaprofethi ayobe abanikeze imilingo yakhe yasezulwini. Kodwa umlungu lona wabhala wathi kuyoba khona abaprofethi bamanga abayothi dabadilika, idilika ngempela intaba, ngoba enzela ukuthi nize ningasizakali nakancane, uthi uma kwenzeka efika umprofethi ezweni lakini nimuphike. Futhi uNkulunkulu akahlali isikhathi eside kangaka angathumeli muntu, njengoba phela sisathi silinde yona leya ndodana kaPope. Isimingaki iminyaka yahamba leyo ndodana. Abantwana bakwa-Israyeli babethunjelwe eBhabhiloni iminyaka engu-70, kodwa uNkulunkulu asebuye bakhumbula, wabakhulula, wathumela omunye umprofethi. Thina ubani lona esisamlindile? 2024 years. Iyoyoyo, yileli gama liyasindisa, liyaguqa lapho egumgedlela. Mzula mafuthu umkhofu idunto mna siwaphade. Amen.